Manje la uyagcobisa. Hayi, sivasilina le ndoda, ungadideki. Le ndoda uyayixova, uyigcobisa, ufutha ngayo. Ceda ufutha ngayo, uyichithele la. Usho khona ukuthi le ntombazane uyifunayo izojamba. Yajampa la ishayile. Manje okay, yakujump. Manje bangajump omunye umuntu, thola ukuthi thola ukuthi le ntombazane iyeza isendleleni, iyachitha. Bese kujump omunye umuntu before yona jump. Kuzoyenzakalani? Wonke umuntu ozojampa la uma uceda ukufutha, usho uzofutha. Uceda ukufutha ukhe nje kancane nje noma ngabe isigubhunyana or ikomishi. Uchithele lapho la ntombazane usho khona ukuthi izojampa khona. Wonke umuntu ozojampa, ukuthi kujampe yona kuqala, kujampe bani, wonke umuntu ozojampa saqomile. Wona sekuzoya ngokuthi ushela abantu, but wonke umuntu ozojampa. Oh, ozojampa. Ishayile mfana. So asithi kujumpa Y5, mina ngifuna loyo one. Eh, phela bonke bazokuthanda uma uzoshela lo mthandayo wena. So angeke babe inkinga le 4 le sengithathelwe one. Bazoza phela bazoshelela bese ubashaya isandla ngisho. Bese ubheke lo yi-one. Mara izo bazokwazi ukustop ukungithanda if angibafuni, like ngiyabacacisela. Hayi, ngeke bazostopa kanzima kabi. Phela la ndoda ndoda yahlangana nomjuluko wakho, umuntu ozoyijampa ushayile. Uyenze sho ukuthi awutheli la kuzojampa khona abantwana bakini. Usezongena enkingeni. Mama ngathi asithi ngisepatini, fike ngithele lapha egroovini. Yeah. Lapho egroovini phela lapho yonke intombi lapho phela iyobe sekuyakho lapho. Izojampa lapho kweso spot leso, yonke intombi lapho iyobe sekuyakho. Hayi wena. Ngozi mos lo Iyobe muthi. sekuyakho. Uthatha isikhathi esingakanani? Maqeda Eh baba, immediately. Immediately qeda ukujampa ndoda ishayile. Hayi wena. Immediately qeda ukujampa. So Shayile. asithi siphakathi kwabantu abaningi ne. Bazo okay now njengase grooving ngiyachitha bese baby bayajumpa ne. So you okay asithi angisho sisiphithiphithi. Yimi ekumele ngimfune or yena angangibona phakathi kwesiphithiphithi? Eh baba, umuntu ozojampa la ushela wena. Oh, umuntu ozojumpa la kahle kahle uchacha ama feeling. Yeah, uzovela abe nomizwa for wena. Umuntu ojampa la ushela wena, umuntu ojampa la. Ushela wena. Uyazizela yena mselufu kuwe. La umuntu ojampa la. Liyafuneka le. Mayisebenza immediately. Same time. Immediately. Same time service. Immediately baba, sigeji. Immediately yona uyafutha, uthathe ikomisho kwisigubhu, thela umuthi loyo. Uzobe unomjuluko. Bese lo munye uzosho ukuthi nawo uchitha kahle. Wona amanye amanzi angachitheki, angachitheki eceleni, washaya eceleni, uzajumpa umama wakho ngosisi wakho. Eish, inkinga kabi. Uzayithola into oyifunayo. Usefuna ukuchithe kahle ngomnono. Bese la amanye uyachithela lapha, noma ngabe egedini la kubo, la la kubhizi khona, noma kuphi. La wazisho wena khona ukuthi umuntu omfuna uzojumpa. Uzojumpa. Makajumpile. Check. Noma ngabe uyojumpa ungekho. Uza kufonela, uzaza kina gogo, gogo khona umuntu oso, ngicela umuntu oso. Hayi wena. La. Hey, le ngifuna ukuyizama le. Khona kumele ngombambe ngayo. Asigeji mfana. Asigeji. Immediately into yakusasa. Ngoba immediately ajumpa nje, saka nama feelings wakho. Yeah, same time. Wona sokokwakho nje ukuthi uyathatha uyayeka. Maka mangabe umyekile phela izomyeka kabuhlungu. Eish. Ne? Yebo.